Umkhonto wesizwe uyaye uphendule ngokuthi ubaba akekho mangabe ke besho umsholozi mangabe ke kukhona amaqembu azama ukuweshela ukuthi ke kusetshenziswane kanye nawo njengoba ke siya kuhulumeni ukubambisana nganza kwethu abantu abaningi bebelokhu ke benemibuzo beyibuza ukuthi ke njengoba ke ubaba umsholozi athi akafuni ukusebenza neANC kaRamaphosa uzomisa kanjani njengoba iANC imshela kangaka kanti ke futhi njengoba ke izwe liya kuhulumeni wobambiswano kuleminyaka ke emihlanu ezayo angiqale nje ngubingelele ngikwamukele kule video namhlanje kubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo ozala phansi inkandi mahlathi amnyama mangabe ke uyaqala ukufika kule channel ngicela ukuthi wenze leqiniso lokuthi ukhofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu udaba engizengalo ke njengamanje luthi ke umkhonto wesizwe usuyiphendulile incwadi ebhalwa iANC njengoba ke ilokhu ke ibashela ilokhu bancenga ukuthi ke wozani sizosebenza nani wozani sizonipha lesikhundla sicela nisiphen lokhu sicela ukuthi siphakamisane khona ke sizobusa uMzansi Afrika ndawonye umkhonto wesizwe kuphenduleke ngelithi ubaba akekho okusho ukuthi ke basalinde ukuthi ke umsholozi kube uyena okhulumayo ukuthi ke kuzokwenzakalani njengoba ke umsholozi esaxoxa nayo ke le ndaba ukuthi ke kulungiswe indaba ke yeIEC ngaphambi kokuthi ke kuze kukhulunywe nje indaba ke ezokuthi ke ubani kumele ke abambisane nobani kepha mhlambe ke ukubanikeza igreen light okanye ukubanikeza ithemba umkhonto wesizwe kuphendule ngokuthi awunankinga nokusebenza ke neANC ngaphandle nje makuthi ke idingo zabantu bazozibeka phambili bathi nje cha ANC singasebenza nawe futhi ke siyimisele ngokuthi ke siphinde futhi sihlale phansi sikulalele ukuthi ke yini oza nayo kepha uma ukuthi ke uzobeka phambili idingo zabantu kodwa ke lokho esikunikeza khona njengamanje akuyona impendulo yokugcina impendulo yokugcina izobuya ke nobaba besho ke umsholozi bathi nje ubaba akekho sabhekene ke nezinkinga zakhe okuyilezi ke zeIEC nganza kwethu ishiyana ke nemibuzo ke indaba ke kamsholozi kanye ke neIEC njengoba ke njengamanje kusele nje insuku ezisikhombisa ukuthi ke sazi ukuthi ke uhulumeni uzoma kanjani ke lapha eMzansi Afrika kepha namanje kusekhona ke izinkinga zeIEC kanye ke nomkhonto wesizwe kanye ke namanye amaqembu futhi ke lawa awu26 akhala ke ngakho ke lokuvota ababona sengathi ke akubanga fair kuwona wonke umuntu sizohlala nje silinde sazi ukuthi ke kwenzakalani engizocela kuwena ukuthi ke ngicofule subscribe ulike bese ke uyakhomenta siphinde ke sidibane ku video landelayo ngiyabonga.